Alright. Namhlanje la sesimi nomfowethu umfowethu wetecijile. Mangithi wonke ecijile ngisho ngoba ngithe mangizula la igcikeni ngabona imoto la ibhaliwe ukuthi into ecijile GP okusho ukuthi umnikazi wemoto into ecijile kusho ukuthi imoto kungenzeka ngazi but ngizozwa kuyena. Mbeje kunjani mfowethu? Siyabona lutho kunjani mfowethu? Ngiyaphila mfowethu. Sikwi competition namhlanje yamatshitshi. Engicabanga ukuthi eyeni yayihlukile kunale competition esikuyona namhlanje. Eyeni konje yayibizwa ngani? La khona wakwazi ukuthi uhlomule khona imoto ushaye insizwe zaziningi impela. Hayi ba lo thano skinking. Alokane omba dosho skinking ovuhlatshwayo. Ospiki baningi impela. Imoto inomehlo ngoba ngasho labantu abaningi abasemkhathini. Oh yeah, iyayibizwa ngani ya? Yini? Kwakuyi content creator manje ngobatshitshi. Sengamatshitshi manje. Okay. Okusho ukuthi kuma competition enziwa uMamthembu kwini imoto eyokuqala eyenziwa ekwawina kuyona imoto imoto eyawinwa uMbeje. Yeah. Okay. Futhi namanje sangawini uMbeje. Mayingaphinda futhi kuthiwe eyama content creator ngaphinde kwini ulokhuzana uMbeje. Hayi mangezo uMamthembu noma yini. Noma yiphi. Okay. Usikindini ngimbonile ukhona la. Sengeke ngamenza naye interview. Ngifuna ukuthola mfethu ukuthi emva ukuthi umbhonyile ubudlelwane ebunjani phakathi kwenu nobabili. Sasasana nje ngasekuqaleni alikhe libi njengeinsizwa nje noma mhlawumbe ikhona ndawana yokuthi hayi wena wangishaya. Ya alikhe libi kodwa uphinde eshalaze maybe. Yabona ukuthi le yanto eyenhlizweni. Ngeze ngithoka mgcoba umuntu mayisana nawe ukuthi akuthakazela ukuthi hayi empira. Kodwa uyibona ukuthi eyenhlizweni. Oh iyafika enhlizweni. Ngoba phuma ku top 5. Oh. Nangaba uDula kusoqaleni kwazi. Kwaze kwayofika ekugcineni. Ngase ngimshiya ngo50,000 no number 2. Ukangena lapha emotweni yakho. Jathi nje ungena athi uduze kwaye. Afuna ukuthi ngithe hayi khona for thinda naye mo. Inankinga. Asinankinga the asibaba na. Beje mfethu ngithi ngifuna ukuba serious ngiya-interviewa la. La nikho lo. Manje ikhona kodwa manje manje abantu abafana nabo Yogurt nabantu abafana noSweet nabantu abafana negenge nje bake bangene lapha emotweni yakho. Hayi lutho ngifala leli bandla lihlelekile. Oh ufaka le bandla lihlelekile. iYogurt alikaze lingene lapha. Hayi lutho. Ngiyangifaka icup yona ibolo. Ngempela. Noma ngimfaka isigubhu kupetrol la ngirathi. Ngoba into engekho le. Yeah mfethu. Okay ngicela ukubuza mfethu ungathi nje mhlambe ebantwini abasafisa ukungenela le competition lena ayingenela wakwazi ukuthi uhlomule le moto. Ikahle le into ekhona. Thina sesisuka khona siyibonile njengoba sokwenza ngokwesibili manje. Omunye oza kwethu ngithi ngisondele nami ngoba nami ngabe ingxenye eqaleni. Oh ngisondele ngizothakasela omunye uza kwethu. Yeah. Ngenzeka kumehlele la mfethu. Ngoba abathatha abantu abakhona. Hayi ukuthi kanjani lokho okutholile kufanele ukwemukele nje. Mfethu no siyabonga kakhulu. Ungathini mhlawumbe einsizweni ezifana nomyovuma ukuthi zisibukele njengamanje. Just nje yeah. Insizweni ezifana nomyovu ophila nazo jethwa ngithi ungathi nje insizweni ezifana ngithi abantu ukudla kwabe emakhishini lokho njengangidlulisela ngoba 2026 sure yeah azingene kahle ngomafika izolo mfethu manje uMbeje 2025 uyeza into ecijile yesibili izola yeMbeje Brothers. Yembeje yazi khona into engangayibuka ngazibuza ukuthi uMbeje uyenza kanjani lento le. Khona la khona engangakubona ngani ukufana kweingoma noma mhlambe eyeSweet noma yaba kodwa ngakubona impela ugijima ngaye stage ngabona neSweet futhi likhala kwenye ivideo lokuthi lo muntu kwasha kwacima kwavuthi yenzeka kanjani uyamdlela noma wenza njani lapha? Cha ukuthi ezinzino nina niqoni ngoba ngisuke ningekho. Exactly. Yikona ke ngiyibuza. Ukuthi ngicabange into ngithi ngicabanga into ethile ugijima uyenza ingeyaba ngoba usuyenzile wena ucabanga ekuqala phela kusho ukuthi yalo ucabanga ekuqala ngeke ngithi othi ngigane wesilamani ugijima uyogana ngoba ngakho umfazi okabani ngani ufuna ukuba muhle kubazali umfazi okabani ke futhi yabo cha nasi isilesinqumo esami uthi ngigane ngeke ngithi ngifuna ukwakha ama cottage ugijima wakha wena
yabo wenze njani Akabantu amakhosini. ngeke ulo uyokwenza into engiyicabangayo Hayi ke yonke kushuthi into uSuthi asazoyicabanga yami ngoba wethi subaba kaMhlungu wathi umgqumeli Oh. Shuthi kahle kahle umsebenzi. umuntu obhonga sabhubesi kahle kahle wena. Hayi mina ngiyabuza ukuthi ubani obhonga sabhubesi Oh. yena uthi uyobhonga sabhubesi yabo ayifani Oh, ukuthi makufane wasekuya-understand. ngoba yena ubukela kimi ngoba uSuthi ngizokuveza lokho ungehlula ngento eyodwa ngiyavuma lokho Yini leyo? ububi ngiyethula ngakhona Engomeni akafiki. hayi bikho konke Okay.